Ngokusho kwezakhamuzi, lo mkhankaso uqubulwe ukushona kwabantu ababili kule ndawo emva kokuba bedle amakhekhe abawathenge ethilom lomuntu wokufika. Zithi asisaphephile. Ubhuti nomntwana kibo badle uchefu kule store kule ward esihlala kilo next door. So kwatholakala ukuthi njengoba sekusho ayisekho into okhosilile songumphakathi. Umntwana umnikeza imali, umntwana vele egijima eshone lapha e-shop kanti seyothenga wona lo chef lona ozojika ube inkinga kithi thina abazali. Asinawo thina amandla umsakazo okungcwaba. Sicela ukuthi nje umsakazi behambe. Usagcwele amathafa umnikazi wethilomu. We are looking for him because he's a key person in this in this case. So, but we understand that he's not in the area, but we've got our intelligence community that is in the ground looking for him. Izakhamuzi zikhala ngokuthi ziningi kakhulu izitolo zabokufika kule ndawo njengoba kubikwa ukuthi zingamashumi 26. Besithi kanti sizoshare ubudlelwano nabo kodwa bona bezanga ngalokho. Ingakho ke sigcine sesiphumile sinomphakathi savumelana ukuthi asibakhipheni kahle kungaliwa kungana ukuthi basho omunye umuntu uyashawa kanye mhlambe kutshontshwa into zabo akutshontshwa into zabo ikhipwa kahle ibekwa ngaphandle bese siyabavumela bayithathe bayilayishe bahambe. Amaphoyisa athi baboshiwe abatholakale nezimpahla ezebiwe njengoba izakhamuzi bese zitapa ezitolo zabokufika. Abantu esibabophile nje abantu esibathole neimpahla esikholelwa ukuthi zithathwe ngenkathi kugqekezwa ezitolo zabantu bokufika. So labantu sibathole nema groceries. Kubikwa ukuthi ngesikhathi kutatshwa kudutshulwe kwabulawa umuntu oyedwa nokwenza isibalo sabashonile sifinyelele kwabathathu.